ndoda engakwazi ukuhlonipha umuntu oganile omunye umuntu, la ndoda amafica ukufa yiye ezulwini. Hayi, noma ngakholwa, noma ngangakholwa, noma ngabe isidakwa, noma ngabe isela, kodwa amafica ukufa ilala nabafazi babantu mayifa yindaba. Awufunde shezi ngimi. Deuteronomy 22 verse 22. Amazwi ahlakaniphile 6 verse 32. Siza ukuthi umuntu olala nonkosikazi womuntu nomuntu othe eganile umakoti noma ingoduso aqome. uNkulunkulu nedlozi uyavuma lokho. Engani wena ngoDisemba wena uyombeswa emakhaya. Uyombeswa nesisu senye indodo imithelele yalapha esitimeleni. Le ndoda ebingibesa ngakini ngeya kuyitshela ukuthi hayi sibani noma ngaqhubeka nongiyembesa nje mina sengimithi sengifike ngaba ngaqhoma eThekwini inyanga intathu ngimithele enye indoda. Uzothula uthi ngeke nje kuyihlazo mhlezana uqala uvula umlenze uqala uthi uyavuma uqoma kwangalona ihlazo sakuyihlazo namhlanje sefana utshela le ndoda yakhe ekulobolayo ukuthi wena uhlulwe isimilo waqoma wamitha bese decide ukuthi yaqhubeka nokuthatha izibi zayo noma uyayilahla. Funda uma umuntu etholwa ngoba ngithi mawinsizwa mombatha nengoduso yomuntu noma nomkamuntu uphethe isipeti nefosholo nefiki ukumba ithuna ozongena phakathi uthi inhlabathi seyingaka uphinde ufe futhi isibili ethuneni. Ingoba uthi uNkulunkulu uma umuntu etholwa elele nomfazi wenye indoda, ma umuntu etholwe elele nomfazi wenye indoda njalo bayokufa bobabili. Abantu abanjalo bafanele ukufa bobabili. Indoda leyo ile ndoda ekomisa ingoduso zabantu kanye nomfazi nale ntombi eyingoduso ekomile nalowo sokubi kwabakubo